Lento yokuthi noma ngabe uhlolelwa mhlambe awuboni noma into oyibonayo ibuye ilahleke ngenkathi umuntu esephambi kwakho noma mase kufika umuntu esephambi kwakho uyithola ungasaboni lutho. Ugobela akusiwo umsebenzi wakhe lowo, kodwa umsebenzi wakagobela ukuthi ekudlise imithi le ezokwenza ukuthi kungenzeki lokho. Ngoba ugobela akafundisi ngokuhlola, kodwa ukuhlola uyihlolela wena ngoba uhloliswa ilento esuke ingenile. Futhi funa sikuqonde ukuthi bonke abantu abangenwe into yabantu abadala noma ubungoma noma into yomnyango, akusho ukuthi bonke bazohlola noma bazolapha. Kungenzeka ukuthi ungelaphi, mhlambe kwenzela ukuthi uma ungena kwi-business circle izinto y'phumelele noma emndenini kuvuleke iy'nhlahla. Hhayi ukuthi uma uthwasile usuzohlola noma welaphe, kungenzeka futhi ungabelaphi abantu. Kodwa-ke lena yokuthi umuntu iy'nhlahla zakhe zathathwa ugobela, izinto zakhe wavalwa kwabanjani, hhayi ngicela ungayikhulumi leyo. Ngoba kungenzeka umthelela wokuthi kwenzeke leyo ukuthi nogobela sebabiza iy'namba zabo bey'bizele ukuthi abantu abazothwasa. Ngikubingelele mbukeli kwi-channel yethu enkulukazi, igama layo ukama-V with Prince Bheka umndeni kaZulu. Ngicela ukuqale ngidlulise ukubonga ukuseseka kwenu babukeli nabanye engathi abalaleli kodwa iningi lenu liyabukela. Ngicela ukubonga ukudlulisa ukweseseka kwenu kukhulu kakhulu, siyakubona nezinto eniy'shoyo futhi siyayibona. I-channel iyakhula ngendlela eyisimanga. Siyabonga kakhulu ukusaphotha amavidiyo ethu. Ningakhohlwa ukusubscribe-a, ni-like, ni-comment, ni-share. Igama le-channel ukama-V with Prince Bheka umndeni. Please don't skip the advert. Bafowethu, don't skip the advert. Mase kukhona ama-advert eniwabonayo. Kwenzeka lokhu nje kungenxa yenu. Namuhla-ke ngithe ake ngizochaza ngendaba yegobongo. Indaba yegobongo ngifuna ukuyihlanganisa nomndiki, nomndawe, nomnono. Ngikuxube konke ngoba kuyahambisana nokuzalwa wembethe ukuze abantu be-understand-e lento yokuzalwa wembethe, nokuzalwa unqwambile, nokuzalwa wembethe. Ngifuna ukuyixubanisa zonke lezi zinto, beside ukuthi umuntu mhlambe wakha i-content elokhu ezisho nga-one nga-one, ngokuhlukahlukana kwazo, ugcina umuntu edidekile. Kanti ngicabangile ukuthi uma ngabe ngihleli ngiyixubanise ndawonye kube yinto eyodwa, kungenzeka kwakhe isense kubantu abathize ngoba abantu bayafuna ukwazi ngalezi zinto. Bayimisele noma phela sekukhona-ke ukukhohlisana nje, abantu bekhohlisa abanye ngandlela thizeni. Kodwa uma sisekhona, ngiyathembisa uma ngisekhona ngiyozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ngichaze lokhu engakuchaza. Futhi uvumelekile-ke ukubeka umbono wakho. Abantu bayakhala-ke ngenamba yethu. Besisalungisa zonke iy'ndlela zokuxhumana ey'ngase zibe khona. Sifuna ukuy'beka zonke nje o-Instagram, obani bani bani bani. NakuFacebook siyatholakala futhi. Nenamba abantu bayakhala ngoba bafuna ukukhuluma nathi. Ningajahi, nizosithola bafowethu, ukuthi asifuni ukuthi nifonele izinto esingezukuzenza ekugcineni. Abanye bakhale ngokuthi-ke amavidiyo mafishane kakhulu. Cha bafowethu, sizowenza amavidiyo amade uma kunesidingo. Ake ngihlale odabeni-ke ngalokhu ngikanta. Ngifuna ukucacisa lokhu, wonke umuntu ozelwe ngaphansi komthunzi welanga uyalidinga igobongo lakhe azolidla. Ulidla kanjani igobongo na? Cha, angithi umuntu nomuntu ozelwe, ingane nengane ezelwe kufuneke ibe nokhamba lwayo nje olubhekene nawo ngqo, olungahlangene nabanye abantu. Umuntu nomuntu nje kumele ebe nokhamba lakhe. Ilapho ukuthi uma usudla lolo khamba-ke, uma usuyithola khona usudla igobongo. Leli gobongo leli olidlayo elinjani na? Ngeke ngilichaze phela lonke, kodwa imithi leyana emhlophe isikhathi esiningi onhlahla. Ngicela ungayichazi imithi ngoba ngizile ukuzofundisa ngemithi ukuze nginga-waste isikhathi. Ngiyochaza ngelinye ilanga. Imithi leyana eyidliwe nje yibo abantu abayizangoma eminye yayo. Kuze kufike-ke lapha esigabeni-ke sokuthi wena okwakho ongathi kuthanda ukwehluka manje, sekuthanda ukwehluka seku-abnormal. Ilapho okufika khona-ke ukuthi usuyithola usuthiwa unomndiki.
noma umndawe okanye umnono. Lapho-ke usuke usuye entwaseni-ke uma usuqala-ke udla lawo magobongo, uvamise ukuwadla entwaseni. Akujwayelekile ukuthi uwadlele ekhaya ngoba into esuke isidiskhave ngesikhathi usubalekele kulowo muzi obalekele kuwona, ozofika uthwase khona. Nakhona akuzukusho ugobela ukuthi unani, uzothi ugobela uma e-communicate-a nawe ngalesi khathi uchaza into yakho, uzobe eseyibona yena njengomuntu onesipiliyoni. Nanokuthi ngesikhathi eqhubeka nawe kuyayiveza ngithi kuwena kulokhu kuyiveza. Before siqhubeka kakhulu-ke, abantu bakithi-ke bafuna ukwazi ukuthi umndiki yini. Angifuni-ke ngilokhu ngikanta ngichaze iy'nto ey'ningi. Uma kuthiwa ungenwe umndiki, kusuke kuthiwa ungenwe amakhehla nje, ungenwe amakhehla nje. Angifuni kulokhu ngichaza kabanzi. Umndawe wona yini, ngenzela umuntu ongazi, ngixole kulaba abaziyo ngoba phela bazosho ukuthi ngichaze into eyodwa. Cha, umndani nje ungenwe izalukazi nje. Umnono wona-ke cha, usuke ungenwe abantu abasontayo. So abantu abaku-understand-e ukuthi umndiki amakhehla, umndawe izalukazi, umnono abasontayo. Shuthi laba abantu abanesithunywa. Ngeke sibone-ke umuntu kuthiwa unomnono simbone seyothwasa. Cha, asifuni ukubona umuntu ekuthiwa unomnono simbone seyothwasa. Nakho ukuthi ezinye izinto laphana ekuthwaseni, ugobela ningalokhu nigxeka ogobela. Ogobela bakufundise ezinye izinto. Okokuhlola nje awukufundiswa ugobela, khohlwa. Ugobela akamfundisi umuntu ukuhlola, uyay'hlolela yena. Akafundisi, ufundiswa yithongo lakhe. Yikho laba bantu bathola ukuthi sebehluleka ukuhlola, yilaba abantu abafundiswa ogobela. Kanti ugobela usuke ekwenzela ifihlo uma uvakashelwa abantu bakini, ukuze phela abantu bakini bebone ukuthi lento oyizelelana ikhona yini. Uma ngabe wehluleka futhi uyehluleka. Yena imithi akulekelela ngayo ukuthi masibamba isithunywa singadedeli, noma leyo nto esuke ingene, ngicela ukuyibiza ngaleli gama ukuthi into. Leyo nto esuke ingenile mayibamba ingadedeli futhi ungakhohlwa, nokungakhohlwa amaphupho. Iyona-ke into akulekelela ngayo ngoba ngeke akusize ngokokuhlola. Uma uyifakela wena okokuhlola usufake enye into. Uma usuyi-edela-ke hhayi, angingene-ke indaba yakho. Umuntu-ke umthwalo wakhe, umthwalo wakhe. Le nto-ke ngifuna ukuyilumbanisa-ke nokuzalwa wembethe. Abantu-ke bakwenza into eyodwa-ke, ukuzalwa wembethe, nokuzalwa unqwambile, nokuzalwa wembethe. Yiyo le nto ebengithi ngifuna ukuyixoxa. Cha, ukuzalwa wembethe nje kuyihlukele. Kuyenzeka ukuthi uzalwe ungaphakathi lento, ukuthi uma utetwe into eyisigubhu, uma bethi bayayisika mase kuphuma wena. Kuyenzeka-ke ukuthi uzalwe mhlambe une-something la ekhanda emhlophe ethe ukugubuzela. Nakho lokho kukuzalwa wembethe. Uma uzalwa unqambile-ke, le nto ivamise ukuba samgexo igaxe la. Ukuzala unqwambile-ke lokho. Kuhlukana lapho-ke, kanti seniyakuthola-ke ukuzalwa wembethe, nokuzalwa unqwambile, nokuzalwa wembethwe. Ngifuna-ke ukuthi kumuntu ozothi-ke ukuzalwa wembethe nokuzalwa wembethwe kuhlukene. Cha, wonke umuntu uzalwa embethwe. Kodwa-ke okwakho uma ngabe seku-abnormal, sekushiwo ukuthi hhayi wembethwe, kusuke kushiwo ukuthi-ke wembethwe amakhosi, noma wembethwe izinyanya, noma umbethwe abadala. Shuthi indlela yakho i-different. Shuthi wena khona into onayo ehlukile kwabanye abantu, ayifani neyabanye abantu. Yikho nje sesiyigcizelela ukuthi uzale wembethwe. Abantu abazalwa bembethwe-ke, bembethe noma bembethwe noma benqwambile, labo bantu-ke bayafana namawele. Labo bantu labo usuke leyo nto iyisimboli, noma iwuphawu lokuthi wena awuwedwa, kunomunye umuntu olekelelana naye ekuphileni kwakho. Njengoba ngithe nje bayefana namawele, isikhathi esiningi izinto owenzelwa zona ziyefana namawele. Ngicela ukuthi-ke ngingachazi ukuthi izinto lezi mawuse zikhona zenzelwa kanjani. Ngizobuye ngichaze ngelinye ilanga, kodwa bengisafuna nje ukuthi ngiyibeke nje laphana engithathe ngayibeka khona. Siyabonga-ke ukulalela kwakho mbukeli. Ungakhohlwa ukusubscribe-a, ushere, ulike. Ngokuzayo kungenzeka ngikuchaze kabanzi ngokuthi lezi zinto isetshenziswa kanjani uma ngabe sekwenzekile kwaqondana zabhekana nawe izimo ey'kanjena, ukuthi wena ufuna ubhekane nasiphi isimo. Kodwa ngeke ngize ngichaze ukuthi umuntu uma eyothwasa ufuneke ebhekane nasiphi isimo, ngoba umuntu nomuntu ubhekana nesimo sakhe, izimo ey'ngafani. Singakalekisa nje ngelinye ilanga uma sikalekisa. Siyabonga-ke ukubukela kwakho mbukeli.
ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ukhomente, ulike. Siyanithanda, sibonge ne-support yenu inkulu kakhulu, ayincane. Siyayibona iqembu liyakhula, i-channel ikhula kakhulu. Igama le-channel Kamavi with Prince Bheka umndeni kaZulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, mbukelo omuhle kakhulu. Siyabonga.